ngibingelela abantwana benkosi enkulu eKhithini noManazaretha. Konje yeSabatha lasemini siphathelwa umfundisi Madondo wasebongani Nkosi Moses. Baba Nkosi yamakhosi, Thixo wawuthixo, izulu Nkosi nomhlaba lingakabi bikho, nezilwane Nkosi nomhlaba namatshe engakabi bikho Nkosi, wena wawukhona. Iguqile Nkosi kuwe ngiyazendlala ukuba Nkosi ungibheke, Nkosi ungithande kulesi siziba Nkosi engiguqe Nkosi kuso, esibila Nkosi umlilo. Lesi siziba Nkosi asimfanele umuntu ozelwe nje inkosikazi nendoda, kodwa Nkosi sifanele wena. Ngiyanxusa Nkosi kuwe ukuba Nkosi ungifihle, kodwa Nkosi mangiguqe lapha ngibe Nkosi speaker Nkosi, ukuthi nxa ukhuluma Nkosi abantu bakuzwe Nkosi ukuthi uthini. Ayibonge Nkosi. Nkosi yamakhosi, inyazi lwezulu, ngikhuleka Nkosi kuwe, ngikhuleka Nkosi nasebandleni eliyingcwele lonke lonyazi lwezulu. Amen. Bantwana benkosi, umntwana nje lo omncane, ngiswelile umgodo ucasha ukuba ngahamba kanjani ngaphansi komhlabathi njengemvukuzane, ngoba akaze kwenzeka umuntu wasemhlabeni akwazi ukuma phambi kaNkulunkulu. Kodwa Nkosi, ngiyakhuleka ngalomzuzu omkhulu kangaka, ngoba nyazi lwezulu ngiyakwazi ukuthi uNkulunkulu. Hamba Nkosi uyofuna indoda engizalayo, umkitazi weyingane kusokola ishimane. Hamba Nkosi uyomfuna enhlabathini, impethu Nkosi ephezulu kwakhe nentuthwane Nkosi uyisuse. Umvuse Shembe azome eduze kwami. Hamba Nkosi ufuna indoda ewumakhasi, umakhasi omdloti, ngoba Nkosi lamadoda iwona Nkosi ayayazi mhlawumbe ukuthi uhlala kanjani noNkulunkulu. Iguqe lapha Nkosi, ngizokhulekela amagqumu ezwe lakithi. Khulekela Nkosi izwe lakithi Nkosi kaSwayimana kaGcumisa, la khona Nkosi kwamnuka khona izicubu abantu beshisa bedliwa. Khulekela Nkosi izwe lakithi Nkosi emalangeni umqebo Nkosi uyalazi, uke wafika Shembe khona. Khulekela Nkosi izwe lakithi Nkosi wangoza kwacibane. Yithi Nkosi njengoba ngilapha kuleya nhlabathi Nkosi, khona amadoda Nkosi angcwatshwa namakhosikazi angcwatshwa Nkosi. Amanye Nkosi asabhajwe Nkosi eyihlahle nempande sezagamanxa ezifubeni, noma sebelizwa izingane zabo ngamahlahla basakwazi ukuvuka. Kodwa ngithi Nkosi, ngokuguqa kwami la Shembe ingcwele, hamba Nkosi uyobafuna, ubadonse Nkosi babe phambi kwenkonzo yakho. Nkosi yamakhosi, sicela nentethelele Nkosi kuwe. Usibizile Nkosi wasinxusa uba Nkosi asonke Nkosi ey'ndaweni emakhaya. Kodwa Nkosi sihloshe unembeza Nkosi ukuthi wena wasibheyilela. Abaningi lapha ngabe Nkosi sebafa. Khona Nkosi wabatakula Nkosi beginqika ney'mothi. Khona abalapha ngabe Nkosi bafa mhlaba ezalwa. Abanye Nkosi wabalanda ama-ICU. Kodwa Nkosi basebeyifuna bethu konje kwake kwenzeka yini emhlabeni kuphume isihlalo sikaShembe noNkulunkulu ahlale yedwa. Nkosi wasithenga Nkosi, wasilobola Nkosi, saphinde saqhoyiswa Nkosi. Sihlushwe inyongo Nkosi, sihlushwe uthando lwakho. Sibangaka nje Nkosi into esihluphile Nkosi, abanye bahlezi ngaphansi kwamadokodo, abanye Nkosi bangaphansi kwey'hlahla bayakhala. Ngifonele la induna Nkosi ezwe lakithi ekuseni, yathi hey Madondo, kubonakala isihlalo sonyazi lwezulu simile emkhathini ezweni lakini.
wathi yeka konke okwenzayo Nkosi yamakhosi ngizofisa ungqongqoza Nkosi ngengoma ka11 ngiyazi abantu emhlabeni bonke basabi coronavirus ngijabulile mangibona bonke abantu bayasanitize lapha bayafutha ngize ngathi angazi ukuthi ngathatha isanitizer ukufutha inhliziyo zamaNazaretha namhlanje amaNazaretha ayinsuku ezinkulu Nkosi yamakhosi nyazi lezulu zokuba sikhumbule indaba enkulu ekade imphambi kwethu namhlanje samphambi kwethu Inkosi uThembo lamakhosazana ithi maNazaretha nina ngabantu abayingcwele nina ngabantu basezulwini ithi sengaba ihlazo mangase kube khona umuntu ofaye imbethu ngibamhlophe kuthiwa akambonanga uShembe wesayo ithi ke lapha emhlabeni abantu bakhona bahlushwa yilezi zifo ezizikhombisa ithi kodwa abantu basemhlabeni abangamazi uNkulunkulu ithi kodwa nina ngoba niyamazi uNkulunkulu ngeke lento ingene kumaNazaretha osemakhosi ngumntwana omncane bengisanxusa Nkosi amadoda amzalala seduze kwami ithi ke Nkosi lapha wakhuluma baba wayo emlaphe epulpit ithi kukhona isifo esihlupha abantu basezweni ithi abantu emhlabeni ababhekani bahlushwa isifo somona ithi abantu emhlabeni abambona uNkulunkulu bahlushwa isifo senzondo ithi abantu emhlabeni ababhekani bahlushwa isifo sokuvila ithi abantu emhlabeni ababhekani bahlushwa isifo sokudliza ithi abantu ababhekani emhlabeni baphelele isineke baphelela nakwesaba uNkulunkulu ithi ke isifo esimbi kakhulu ithi lezi zinto engizibalayo kwenzeki zehlela abantu abagqoka ingubo emhlophe ithi ke isifo esimbi kakhulu esibulala abantu isifo sokwazi kakhulu ithi ke lesi zifo ngeke zibehlela abantu abagqoke kahle kanje futhi ngiyafisa Nkosi yamakhosi ukuthi le sanitizer ekhishiwe emhlabeni ongathi uNkulunkulu angasenze lezofutha inhliziyo leli demon lingangeni kumaNazaretha onyazi lezulu ayibonge Nkosi maNazaretha Nkosi yamakhosi nyazi lezulu kade ngisezweni lakithi ke ngomuntu ohlala emakhaya ngihambe ngeDP ngifake namabhuzu ngiyohlala nasembuthweni nje yamadoda emakhaya ngoba ngumuntu wasemakhaya angena nje umuntu lapha eThekwini nesikhathi ezweni lakithi isikala ngebhano ephezulu ngithe Nkosi mangihamba ngisuka transit yizo lakithi lelo Nkosi ngiyalikhulekela kuwe kwabagcwele Nkosi kodalton Shembe libonele lazo lakithi Nkosi yamakhosi njengoba Nkosi ngikuqe kuwe ngiyazi lezulu ngizobabaza Nkosi zithi induna zakithi Madondo uzusisize uma kwenze ufika ubona Inkosi leyafika la ngoSeptember lemalangeni uzufika uyitshele ukuthi sicishe saze safa singayibonanga into enhle emhlabeni ithi ke inkinga yethu siyibona amaNazaretha ungaboni ngoba singayimbethu kube mhlophe ithi wathi uzosiza usitshele uShembe lo semhleni unyazi lezulu ukuthi simqambe igama sithe uNkulunkulu onomehluko ngase ngabheka la madoda ngithi mina lithatha igama lokuqamba uNkulunkulu na bathi lalela Madondo lo Shembe lo khona manje uNkulunkulu nomehluko afani nabantu abazafani namuntu abakhona emhlabeni ithi uNkulunkulu wafika lapha kithi kuyisonto maNazaretha wafika lo Thixo ezweni lakithi nikhona abantwana beNkosi wafika lo uNkulunkulu ezweni lakithi abantwana beNkosi ngangike ngicabanga indoda umngani wami ayisekho emhlabeni ngangithi ngihlezi naye ngasesibayeni ithi wena yayinegama ke eyangiqamba lona yathi wena igama lakho ubuhle bakhe ithi ngiyakubona wena uyindoda mawusumdala ubakhe imizi emithathu ithi le ndoda kimi sengimdala manje sengizokufa kodwa kunombuzo omile enhlizweni yami
lo ohlezi ubuza ukuthi wemkhulu njengoba singamanazi athi nibophe imithwalo zonke insuku nilandele uShembe uyofika nini uShembe kulelizwe ikhona abantwana beNkosi yaye ngihlupha lento emnganeni bami uthi kumkhulu wena ekhanda lakhe awusile wena mawucala nje ukubukela lelizwe uthi uyibona imoto ehamba uNkulunkulu sizinjani mawucabanga uyoqhamuka laphi imoto ukhona umgwaqo ohamba uShembe kulelizwe ithi mangenza kanini lona izulu bayakwazi abantu ezweni lakithi ukuthi kunjani uthi mangenza kanini izulu uyahamba apho uNkulunkulu kulelizwe lakhe ngikhuluma nomngane wami ngibe ngimishiye ngibe ngixoxa nobaba ongizala ngithi baba uyabona nina ngase sifu uShembe engafikanga kulelizwe ukuthi asinalo izulu asiyakhona athi yazi wena inkinga yakho hlushe ukuthi ubilile kakhulu uthi mawucabanga nje sehlelwa ihlazo lokuthi kufika uShembe kulelizwe vele kuduma izulu line iyonyuka kanjani imoto lapha nakadini kukhona indawo embi lapha makuphola kadini ngithi mina hey baba mhlawumbe baba ngaphuma nangosayimani uthi yena uyabona kadembu ukuthi kunjani Nazaretha siNkulunkulu onothando niyazi Nazaretha siNkulunkulu nani onothando into esaleli yodwa Nazaretha ukuba umuntu nomuntu manje akaphenduka ayibuke mhlawumbe isihloko sale nkonzo engizawukhuluma ngaso sizothi ngenze Nkosi ngibone kahle ngifisa ukuhlabelela ingoma ka11 angazi noma khona ngamfundela ingoma ka237 kunevesi lapha nacishe lesithathu noma lesine la khona lithi jabula ngilekeleleni batata beNkosi ngithunywa uNkulunkulu omhle unyazi wezulu nomsebenzi eminingi kodwa Nkosi silapha Nkosi sibizwe uthando lwakho amen Lengoma abantwana beNkosi engiyihlabelelayo yayivunywa ubaba wami esebona sengimxake ngembuzo ngikhuluma le ndaba ebese evuma le ngoma umkitazi weingane hamba Nkosi ungifundele umthini ithi Nkosi ethu ninavukele kuwe